Yazi to amen na ulingani nani. Hallelujah. Funeka usho ngizwe nami. Amen. No, continue. Maybe mhlambe amen usho lokho kushiwo yimi. Ngoba ziningi neinhlobo zo amen. Khona amen othi uyambona nje ngoke suku umoya ngibhora. Amen uqala lo. Owesibili uthi besithi thina kuzoba ilo esimjwayele kusukuma nje iqhega sasilutho. Amen wakho wesibili. Owesithathu amen wakho yilongo wakho ongesiwona lo kaNkulunkulu. Athi ngokwabo Jesu nje igama lika Jesu laqhamile liningi kwaIsrael. Kodwa leli lika Jesu lo esingaye lehluke ngento eyodwa. Ngokuthi kulona kufakwe uKristu. uKristu usho ogcotshiwe. Bebekhona oJesu abangagcotshiwe. Lo Jesu esikhuluma ngaye uqhamuka direct ezulwini. Azalwanga umuntu emhlabeni. Ngoba naye uMaria ngeke akhuluma ukuthi cha wazalwa yimi. Naye uma ekhuluma lento ngathola umsa. So uma ethola umsa ngikhumbula uma kusemshadweni wasekhana kuthiwa wamenywa uMaria, uJesu wayengamenywanga kodwa wahamba by virtue ukuthi umenywe kunini. Yena qobo lwakhe nje wayengazange personal kwathiwa uyamenywa nawe Jesu. So emafika lapha ya naye ehleli njengabo bonke abantu abakhona emshadweni. Abese kwenzeka inkinga liphele iwayini elimnandi. Belikhona lona elimnandi ebelibekelwe abathile. Okay. Kodwa kwatholakala ukuthi leli labathile lekhethelo liphelile. Lasala akindambula ke lenenye. Ebeliphuzwa abantu belaba bangasuke enkambeni. Khona uhlobo lwabantu bathe phuzwa aluhambi. Luhamba ngoba inkamba iphelile. And futhi luthe maluhamba lwenza show ukuthi isigqoka besike sekile siyasala. Ukuze kusasa silala. So elapheli wayini. Umali phela babona ukuthi liphelile uhlobo lwewayini elamagesti. Umali lamagesti liphelile. Angazi noma uMaria lo wayephethe ngapha ngasekishini ebuhleni. Ngoba uye akayi kwabasekhaya bebelungisela umcimbi. Uye kuJesu. Uyabikela uJesu liphelile iwayini. Impendulo kaJesu ayithi anginalo nami iwayini. Uthi mame ufunani kokwami. Meaning le wayini elifuneka kuJesu lifuneka ngenxa ukuthi kukhona lapho behlinzelene khona nonini. Khona lezinto abazaziyo bona bababili. Njengoba ufunani kokwami akathi ulifunelani iwayini kimi. Uthi ufunani kokwami. Lento athi kokwami. Leli wayini lokhulunywa ngalo yena limkhumbuza isiphambano. Esingakafiki.
So he began the beginnings before the beginning was. While ama-beginnings eqala ubakhona, yena beseqalile i-beginning before i-beginning ibe khona. So uma ethi ufunani ngokwami, uthi ufunani ku-department yami engakafiki. Ngoba la uJesu akafikanga emhlabeni just for fun. Ufike on a mission. Ayefikele yona ukuze azofulfilla i-mission yakhe emhlabeni. Wenza ngendlela ehlukileyo. Waqale kwamenyezelwa ngayo. Abaprofeti bamemezela ngayo. Bamemezela ngomuntu ongakafiki. Aba-understand abantu. Yazi ifana namanje. Uma ungaya kwaJuda uthi uJesu uMesiya wafika bathi ungamanga akafiki. Asafunayo abamfunayo kanti sewafika ngoba i-chemistry yezinto ekaThixo ayifani ne-chemistry yezinto zabantu. Ungamthathi uJesu umfanise nezinto zakho ngoba akathengi izinto zakho. Uyisho amen uma uthanda. Ngeke ngiwubize. Phela igama elithi amen lithabe njalo emangenjalo khona umlomo wakuthu. Ufuna ngokwami. Uma Thixo wabona inkonzo yakhe yasesiphambanweni. uMaria kalindi impendulo yakhe. Umshiya Denesi akasayibuya abafundi bakhe. Konke akushoyo nokwenza. Anandaba ukuthi uyavuma noma akavumi. Unalo noma akanalo wena. Akanandaba nina abafundi bakhe azomtshela khona ngivele nenze. Uthi asiphenye kancane ukuthi why did uJesu angarespondi? Into angarespondi. Uyazi uMaria ukuthi njengoba ekhona uJesu naye waphazamisa umshado wakhe. Njengoba waphazamisa umshado wakhe nabe niphazamisa imisini yakhe. Yikho ngiyifaka kuqala. Sivamile nje izinto emhlabeni. Uma ungiphazamisile ngizokuphazamisa la. Yaqala khona la. Umthetho wami ngikho lapha. La ngikhona ngila ekutheni. Lesi sikhathi esikuso. Isikhathi sokuthi singalandeli kakhulu isequence yoyikhathi. Silandele ukuthi yini uJesu ayithele. Why did he came? Sasiyilungele siyidlela izono zethu. Futhi siyi-enjoy. Nenkinga uma izono ungayi-enjoyanga. Ukwenza u-enjoy into engina-taste. Yonke lento abantu abahleli kwezonweni ba-enjoya into engina-real taste. Ufuna ukwazi ukuthi ayina taste.
uma efaka emlonyeni uyashina kana shini it means taste ayikho yet uyayifaka ayina taste ngiqhubeke futhi Amen. uqoma umuntu ungamthandi ngokuthanda into zakhe thanda into zakhe ayiyena ngoba mayipheli into zakhe la uyahamba ekuvele kungena taste kunqabeli qhubeka kodwa uzobona i-taste yakhona iza nenyembezi uzokukhaba lo muntu ngoba ungalithandi yathandi leli gama elinotandatanda phakathi wabona nje ukuthi lento ayisenamini umuntu aqale konke thina sithi ukuqomisa ngapha akushele ngo-11 uqome ngo-1 ngakusasa usewuyolala nenkinga nami mina nje khuluma kanje futhi this time funa khulume kanje ukuze uzwe kahle because this time we are no more preaching but we are reporting ukuze kude makufika usuku ungakhali ngathi xa umntwana sishumayela kangaka siyithandaza kangaka sizodlala yini ucabanga expect wami and mina ufuna ngikutshele ngisindiswe 1964 umuyokuze fresh kangaka kanti wanini wani umnyaka umuntu omdala isecret 64 ngimukela uJesu manje angimemukela uJesu ngoba ivangeli lalingekho lalisekhaya egcekeni ngase ngiyikhohlisa-ke mina ngokuthi omkhulu bami nokhokho babe abefundisi then abefundisi obaba abanye bama-elde mabadleni ngayikhohlisa nje kahle ngaze ngabekelela nesingisi uba angifundanga kodwa ngizibamba ivele igama lesingisi ngihamba nalo ngithi mina emangibatshela bethi kawukholwa ngani ngithi mina obaba nomkhulu bonke bayakholwa so by virtue of being a Mavundla I do qualify kanti ngiyayikhohlisa awuqualify ngoba ekhaya bekholwa awuqualify ngoba besindisiwe uqualifya wena ngoba mukela uJesu naye uJesu lo eshunyayelwa abantu in the context of the gospel naye lo shumayelayo ube umuntu elimshile azoshumayela lakadala ubuhlanga
kuthiwa abafana izitsha. Why ngithi ngabathu? It's because inja ithi ayitholi ikati kodwa itholi nje efana nawo bese kuphuma imidlwana. Yo. Oh, anginiyeke lezinja. Abafana noma amadoda ododa. Lalela. Udodi kufuneka uthole omnye udodi kuvela izibi. Ufuna ukuthi wena ukhulule kahle amandla awu-7 ngeke siwazi. Buwesibethona cha. Sikhuluma le ngoba noma ungawathola amandla awu-7 uphuma kube yile nto yini. Ake wami sikhulume le yokuthi kanti wayeyaphi uJesu emhlabeni. It wasn't a waste. uNkulunkulu athumela uJesu emhlabeni. Oh, asiye. uNkulunkulu wazi thulula yena wayithululela abantu ukuze basile. Uzohamba isikhathi eside ivesi singalizwanga. Lifundele. First, incwadi ngifuna ukukhuluma njengaseBible School. Incwadi yokuqala yabaseKorinte. Chapter 1. Ivesi lakhona lika 18. Ngishilo ngathi Mavundla ke unevesi elilodwa kodwa uyenaba amanye amavesi akhona uwasho ngekhanda. Jesus. Futhi nakhona entshumayelweni yakhe mashumayela Mavundla unamavesi amahle kodwa uyajwayela ukuphuma evesini. Amen. Emaye evesini ufana nomuntu oya ku-commercial break. Ukuhlakanipha kukaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe. Asaba. Lokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo. Kahle. Izwi lesiphambano. Amen. Oh. Ukhona a message evela esiphambanweni. Sengena entshumayelweni njalo. Kunani kune-message ekhona esiphambanweni. Okay. Ngifuna ukuthi bakithi baningi abantu abathandayo nje ukuba bayigqokela ama-necklace abo bese abaningi bafake nesiphambanywana. Asamba kuba nani siphambanywana nje. Oh, angiye futhi ukhona umahluko phakathi kwesiphambano thina esisikhulumayo nesiphambano esikhulunywa abanye. Amen. Unomehluko. Amen. Isiphambano sinogodo olusuka phansi luya phezulu. Okay. Bese kuba nolunye olukhamba ngapho olukrosa liyali. Lesi thina esikhuluma ngaso yileso ukuthi ma ugodo lolu olunqamle kabili lube lithuke inyuka. Okay. Ngoba awusitona kahle isiphambano uma zilingana. Leso uplus. Ngiyabusha. Yiso lesi abafakayo ke esiplasa yonke into. Noma ngakho
Asalithi le message ekulesi siphambane ngikhuluma ngaso injani ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula. asabe nawo kunahlobo lwabantu ngeke ngikholwe ngoba le nto ezwa amakholwa ayinasense. Izwe lonke leli uma libuka wena ukhona liyakudabukela njengomuntu ongenangqondo. Kanti ihlobo khona ukuhlakanipha kwezwe nokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Ungahlupheki ezweni kukhona laba bantu okuthiwa ba-knowledgeable, banolwazi. Kukhona number 2 abantu ababizwa ngama-genius, abantu abangqondo yabichithekile. Bakhona kube khona uhlobo lwabantu okuthiwa lolu lunengqondo yehlula ezinye ingqondo ngoba ne-IQ yakhona iwu-66. Labo bantu abayibona abasiboni nje isizathu sokuthi angakholelwani ngoba kwaJesu loya uyama-analyze uJesu agcine emnikeza i-total kanot. Yini inkinga? Akazi ukuthi siphambane kunemessage ekhona. Nisekhona bazalwane? Cha, angafuni ukufika kule sentence yesibili. Ngifuna ke siyugida la ekutheni iwubula kubantu abenze njani ababhubhayo. But even now ukuprocess yokubhubha ngoba you don't really understand ukuthi sizaphambana sine-message phakathi. Nikhona bazalwane? Samba la uma kukhulunywa nge-message esesiphambanweni kukhulunywa ngento ekhipha umuntu ebuleni. Ivangeli esilishumayelayo linamandla okukhipha umuntu ey'ntweni zakhe engaqhutshwanga ngesibhamu. Amen. Uthi ke ngihlehla ngintshela ukuthi mhlawumbe sindiswa kwenzekani. Kwakuyi-Christmas. Ngo-Christmas ekhaya wonke umuntu wayenkonzweni. Uyathanda, kawuthandi, ubhorekile noma ubhorekile, ufuneka enkonzweni. If kwenzekile awaya mase sihlangana sonke ekhaya kumthandazo wantambama nawe kungekho give an account ukuthi la kukhona bekuthiwani. Ungakuyinto engenasense nengenavelu uzotrathwa hayi kamnandi. Utrathela ukuthi bawungekho. Thina-ke abazali bethu uma bekushaya babekushaya i-charge yalokho oshayelwa khona babeyikhuluma. Kwenziwa yini wena stage thina la ekhaya siye enkonzweni wena ungayi wona lo moya uthathaphi. Abuyame ashaye ikhoma sacabanga ukuthi sithe sikhuluma indaba
ngaleso sikhathi yimi ngedwa ekhaya labazalwane engiphuzayo ngibhlabile nje futhi sasahamba ngaleyo ndlela ngingena enkosini umuntu odaliweyo akafuni ukuhlala la kunokhanya khona funa ukuhlala endaweni enethunzana ngoba utshwala uma ubona ukukhanya ku-eda more energy udakwe kakhulu kaphela khona umuntu odlule khona ngangeniswa abantu kodwa masengiphuma ngayiphumela ngoba ukuphenduka kubiza i-decision yiko ungakholelwa emtheni uma kufuneka ukhole funeka urekruthwe funeka ujoyine bajoyina umuntu ojoyinayo usuke ejoyina abe yimemba yaleyo nto manje la ekhaya asingeni ubazoba so-edimemba singena ngoba sizwe imessage direct eqhamuka kusomana. Hallelujah. Nomshumayeli walolo suku kwangumshumayeli engimeyayo hayi mina ngikhuluma nje ngangimeya kukhona abantu who's very powerful khona abantu who's very energetic kukhona abantu very influential lo wayengekho kuzo zonke le kwakumuntu nje nathi sithe uma ekhuphuka uzothini yabona into engisho nawe uyayisho ukuthi ndingaphakathi enhliziyweni awuphele njengamanje ngabe kukha ezinye izinto ifuna ikhulunywe siyinamathisele njengoba siyinamathisele. Amen. Uvule nje ivesi nawuliswayo nizalelwe namhla umsindisi onguKristu inkosi la ngihleli khona phansi ngithi so what yathi indoda ngingayinakile yathi ukuzalwa kwakhe kwakuzokhipha abantu ey'ntweni zabo ukuzalwa kwakhe kwakuzokhululwa igebengu ukuzalwa kwakhe kwakuzokhishwa abantu ababebambezeleka ey'nkingeni zabo. Wayeselikhuluma kancane leli wayezokhipha nabadakiweyo athi uyabona-ke lo into eyayingisa phambili ngangayeli kophenduka ngangiyeli komdonora umdadakiwe akana-oda amadikona akhe emzimba lo muntu uyakhona phambili uhambe ehamba ney'teshi angafika athi ungema umuntu kade mangithi sengiphambi kwakhe wathi nangu lo muntu ebe uNkulunkulu akhulume ngaye uye uthixo khona la ehlela khona ngami mase ngiyama phambi kwakhe funa ukuzwa le nto uthixo uthe namhlanje akubazuba baningi abantu abaphenduka uzoba yedwa
angisafunda kubiza altar call nami sephambili kwabizwa befundisi ababekhona kwathiwa zothandazela lo angikaze ngivume mina ukuthi ngiyemukele kodwa ngethuswe lethi ngike ngahletshwa esayidini uyabona mina ngosuku engiphenduke ngalo usuku engamukela kulamandla kamoya ngcwele ngahlala 2 days enkonzweni ngoba ukuwa kwami lapho ngagidingwa ama-asha ayongifaka evesri ngale ngemuva emayivala inkonzo kwavala inyanga abantu bahamba ngoba lento yayingenile yaze yaphokoza abantu ngangakwazi ukusukuma ngoba akutshela iqiniso ivangeli umalisa alizi namandla ejwe linawala mandla elisa nawo so I don't need mina angifuni ukuthi khona amandla akowalanda kwenye indawo akhona afika mhlanziniswayo Hallelujah. size isiphambano kwabaphuphayo ubona nawe nje sengisondele eduze ungakhozi zonke insuku ukuthi ucabanga ukuthi uright cabanga ukuthi uright sawuthini ngithi mina awusibone isidingo sokuthi uze njalo ngoba ucabanga ukuthi sewanele nakhona masingakuze kwenele yini awazi nawuthi yinele umoya kaThixo akuwe ufuna ukuyofitwa daily. Oh yes. Inkosi. Kodwa nawe mfundisi usuphume kakhulu evesini sa ngoba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula right kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu hayi esisindisiwe esisindiswayo meaning izwi lesiphambano the ongoing process also a recurring decimal akuthi ngoba namhlanje besila sasa sai zonke insuku ngoba lento ekuwe iyahala iyamile ilaphile ilaphela uNkulunkulu andisa lento uNkulunkulu wakho bakithi esiphambanweni yila uNkulunkulu aqondana ngqone sona. oh yes That's where he dealt with sin. Ungaze uyikhohlise ukuthi kunesono esincane nesikhulu. Mina ngikwenza ukuthi isono awuthi ngifuna ukusondela ku isono number 1 ukwenza something ephambene nentando kaNkulunkulu. Angiyayiphinda le ukwenza okuphambene nentando kaNkulunkulu. amen Kanti wona ulizwana inivese akubo bonke abathi inkosi inkosi kodwa abenza inkani. amen Na uma eza wazodila nesono isono namhlanje asikabi into efuna uNkulunkulu noma ungakhonza nazo ngoba khona abantu unembeza
sikhonze naye kodwa isona kasiyeki kanti amen nimxosheni namlahla ngithi mina ukhonze naso ngisondele Amen. fakaze naso uphinde uzodla naso mthendelelo nakhona hayi ngobudlelane awufuni ukuvela kubantu uthi udliso libe yiso likasomandla likubhekile nikhona bazalwane ukuvela kwamandla emessage yesiphambano siqala ukuyibona esiphambanweni ukuthi isiphambano imessage kusinamandla sibone uma iza kuwe isiphambano siza ngoJesu ohengeke kwaqala ukuyibona wena izono zakho ngiyabona nje sewumhlaziya ozimele uhlaziya abazalwane aba-right naba-wrong kodwa impela uma uphenduka wamukela amandla esiphamba yila wena uyiqala uyibone zakho udecide ukwehlukana nazo nje yingoba kuthe emayibeka imistake wabone zakho Amen. khona into engijabulisayo la Thofa awukho mkhokheli la enkonzweni manje ngifundisa ukujajuliswa yini ngijajuliswa umkhokheli akekho okubikwa kuyizono akekho kanti manje kuqhubeka kanjani umkhokheli yilona kuwe ngaphakathi otshela wena ukuthi kuyena akho muntu mnotha ngiyeke utshwala wabe mawungena lento utshela uma ungena uJesu enhlizweni akafiki kungekho lutho because nature allows no vacuum. Amen. Awukwazi ukuba emntu ungabi nalutho khona into elaphakathi kuwe thina basukela uJesu njamlela sidakangene kuyo lenhliziyo nezinto yes ngena phakathi uma inhliziyo ibe nesivalo ekothi ungangena uJesu bese siyavala bese siyakhuluma siliphuthe manikiniki udakangena khumbula ingoma yethu esasiyicula esiqeda ukusila Jesu uyakorobha enhlizweni yami angimbonanga ofana Jesu uyakorobha enhlizweni yami angimbonanga ofana naye ukhuluma wena ulikhona indoda ekorobhayo inalingene maqede ifika phakathi korobha alikhona into eyiphakathi wafika yona
Yes. Ebona masedorobhini kuba ne-decision oyenzayo. Amen. Ngaya kulokuqala. Yeah. Athi sesicela ungilalele futhi ungilalele kahle. La phakathi kwami awusenandawo. Manje sekukhona abantu. Kukhona into engcono kunawe. Uyangala angikwali kodwa ngikhomba indlela. Kunoma ngihlale ngawe ungcono ngikushiye kahle abakutholayo bakuthola uright ungakalithinti umuntu kodwa kungabi yimi. Athi uyakhala soley'nyembezi zakho ngoba lokhu okucabangayo makuthiwa abantu babuyelana angisabuyi. Ithemba kaningi. Not now, not ever. I-decision ikhulumile ongase ubuyela kuyo. Manje usho ukuthi awusakhumbuli ley'khathi. Ngithi mina uyabona njengamanje into engenekile angisakhumbuli lutho. Ngabe unenhlanhla usindiswe kahle kule khona into eyikhumbula. Ngene. Alengenile enza ukuthi abawudizayidile udizayidile. Ayasijika Nkosi. Oh, from 64 Yeah. ubani namhlanje 24 uhlanganisa iminyaka emingaki? Hayi ami yokuzalwa iminyaka ngisindisile. Sewuyabona lento ngayithatha kahle ingqondo yami i-right yonke into i-right ngazi kahle akusakuyini. Oh, nansi mawusindiswe kahle lento vela kuyo ithi loyibuye ilunguza. Iyalungisa. Izobheka ukuthi usayiphethe yini. Yimi ngiyiphendula kuqala. Yeah. Emayilunguza ngithi ungalunguza uma ulunguza kodwa angisakuyini. Ithemba kaningi. Oh. Ngibuyele. Awudinga ngikutshela 64 wathi ngo-92 ngangiphethe ibandla ethembisa. MangiseJozi ngihlangane nomuntu engangithandane naye 1961. Avela ngimise ngaserobotini. Angisamboni mina. Sewungama nje usekhulile. Uthi hawu. Usesefika nje. Ngiyamphendula ngemnandi. Abangena kuJesu ubenza babe yindalo ezinhle. Ngiyamtshela after siphuma esikoleni ngathola uJesu namhlanje nginjengalo butshwala be-whisky.
Amen. Hallelujah. phela akabuye uJesu uzaqhubeka. Okay. Nenziwa yini nabantu bakwaMavundla ukuthi nikhulile kodwa kanigugi? Chabo sathola into ngibatshele nje ngithi mina never die by mistake. Amen. Ufuna ngutshele isone masilumuza Yeah. ngoba ngangibuhabula nje. Hey. Uke kuthi ngihleli ngibhizi ngiyithandazela ngiyifundelise ngizwa nje iphunga liliha. Ngiphume ngibuke right now akho thaveni akho spoti akho lutho kuzolunguza. Into yenza ukuthi sihambe singawi is because we understand the message of the cross. Oh, hallelujah. Bakhona bazalwane. Thank you, Jesus. Okwesibili sathola ubudlelwano obusha noNkulunkulu obakade bulahlekile. Kuna new relationship eyaqala through the cross yavela i-relationship. Hallelujah. Amen. I-relation engcono kunalama relationship eni. Cha ngisho la wenu uthi umzalwane sibone nge-status sakho lapha ko-Facebook esithi I'm in a relationship. Umzalwane awudlala ngathi umzalwane le-relationship ayizwakalanga imessage. It's a message of the cross. Mina engitshele bazalwane into yangena akunandaba ukuthi kufika bani nini. Amen. Bengisebuleyo ongivimbe erobhotini Yeah. osabona ubufresh. Yeah. Ngiyamtshela ukuthi uma umuntu ekuKristu isidalo esisha ufresh nje. Kodwa khona into ngeke hayi ukuthi kusazoqhubeka into ka-1961 yaphela khona lapha. Hayi ngizolahla lo engihleli naye ngithi mina wena ugugile manje angagugi mina. And fully covered that is God. Sawubona kahle sengibuyisela amazinyana asalungiswa. Uzawubona umhlaba ushumayela amakhehla insuku zokugcina. What? Ashumayela ibhuka
iphathe kahle iclean kodwa amehlo abona udaka izolwa nawe ifuna ukuyodakela manje kube ngoba siprograme uJesu siprograme imessage yasesiphambano asiyangi andisi noma ngingangi noma teki milioni yakho phaki ayithi kancane angi thathi milioni yakho uhambe la angi uhambe ngiyale ngathangathi ngathola ngiyayazi into engayithola inamandla yedlula wonke amandla akho ameni nikhona abazona ngesiphambano we became accepted lana ke sasingangeni khona kodwa isiphambano sesasavuleka kwasuswa eyande ibhalwe engaged kwafakwa accepted awuke ngikhulume le nakho applyele ngani yami kunamagama amabili avele akhona lapha efomini libuya le after interview mabili accepted nanti elithi wenqatshiwe decline mabili ubona ngathi uvunyiwe ubona ngoba elinye lawo liphosiwe asekushaleni lodwa uma ke kuthiwa decline wathiwa accepted wadwetshwa accepted awumukelwanga sisa kodwa kwadwetshwa udecline kwasala accepted uthumuke ngenyanga emukela into eyenza ukuthi sihlale sijabulile sinejoy is because siyamukelekile hallelujah utangisho lela verse la izolo santshontshwa ezweni so-ke santshontshwa maqede sazo-acceptwa ngapha siyabonga Nkosi i-relationship yenza samukele amen amen nawe nje nonhlanhla mhla ushadayo wathi qede konke sekwenziwe konke namavazi kwaqedwa kwasekuthiwa sizokwemukela umakoti bengasekho bonke abantu you become accepted like uhleli noma ngakubhonya hleli awusuka Okay. angiyindawo Yeah. hallelujah ngangilungisa indaba yomunye ubaba wafika nentombi wathi uyala umama ezakini athi manje ufike nemunye umuntu wesifazane emzini wami ngithi mina kuye lalela la ikubani ikwakho lo afike na sivakasha thatha lo muntu umfake endlini yevakasha uvala umlomo uphele umhambisele ngetray uthi uma ufike ubeke ukudla phambi kwakhe umtshela sesi yikwami la nalo myelo wami umuntu ongenalutho uwe hlala nje uyithobe kahle ubehave ikwami behave Jesus Angimnamthandaze kwakuqala ngimtshela nje ulayini yikwami nalokuhle kune hokwami umyeni howami ikamera leli holami umphethe howami behave yourself Jesus ayimnandi nje uku-acceptiwe kodwa you are being accepted through the cross yeah
bakhona bazalwane. Oh. Okwesithathu, through the cross we became full members of the family of God. We are no longer thina abantu abavakashile yikithi semukelwa nalapha sikhona siyama-members akhona are full members. Oh, ithi lento nami sengiyifamily. Yikho usathane enyanya kangaka. Unyanya ngokuyazi usuyifamily yakwenye indawo. So njengoba uyifamily yakwenye indawo yiqiniso ukuthi usathane ukunyanyile. Kahle uyathi uma usesezonweni usathane akakwazi. Hayi ngiyakutshela ngukhesha uma usesezonweni usathane akakwazi. Jesus. Ufana nje nalo lonke uvuculwa ngale akakwazi nakwazi. Kodwa the day you decide uphuma yila ngaqala ukubona ngawo. Athi ha nangephuma ngoba ugadwe ophumayo hayi ongenayo. Oh. Amen. Oh. So ngamanye amazwi nomngazidli izono zakho Sathane anandaba nawe. Yes, Jesus. Ngoba nani madodana ke niyikhohlise nje. Ukhona nje kuye ngibona. Lo muntu uyangithanda. Bese kukhuluma wena nje nawe futhi uyikhohlisa. The way angithanda ngayo wesisi, he drives me crazy, you know. Athi ushintele. Mina ngiyavuma yikho crazy nje ungathi udrive ngomuntu. Vele abantu abadrivewayo ba-crazy. Usho ukuthi nami u-crazy ngathi ngiyakutshela nje crazy. Abantu aba-right yilaba abamukela imessage yaphezulu ngoba izinto zaphezulu ayipheli ayiphelelwa amandla ayi-expire. Lokhu kwakho kuzoyi-expire. Nisekhona bazalwane. Through the cross, even the racial barriers zasuswa. Akombreki na Jude ngangivimba wakususa isibhabhane sakususa. Sakususa njenge-Group Areas Act. Eyayithe edolobheni awungeni. Niyabantu nina abantu le emalokishini le emakhaya belungu bodwa edolobheni. Ayithi kuthiwa makufika i-freedom saqala nathi ungena edolobheni sasingafa. Kodwa lento engikhuluma ngayo isabhetha nokuhlala edolobheni. Noma ungahlala edolobheni uma udliwa isono sikudla phakathi edolobheni. Olungitshela isono asikwazi ukufihlwa. Nongazama sifihleke. Tusathi sicashisile. Funa ukuvela. Kodwa le nto babekithi ngiyifihlile nje. Isono sifuna ukuvela. Nithi kade ngicasha sithi hayi indaba yokucasha isekho niphuma senibambene ngokucicana. Futhi ngimuva nje kulezi ikhathi abantu balezi khathi abasenendaba nokuthi kunabantu abadala babambana nje. Bangagcini ngokubambana babambana. Akukho ngizwa le. Abagcini ngokubambana bagcina bebambana. Hey. But
uyayihlonipha. Yabona lapha angiqondile ukukhuluma ngeingubo thofu. Uyabona abantu abangamazi uJesu ngalesi sikhathi kufuneka zehle ikhethi ziyenyuka. Haya ngibuke wena ngibuka le ngithi esikhundleni soba zehle Zenyuka. ziyenyuka ukuthi iyaphi namangazi ukuthi ukhona phila nje wena wake kwagoba u4 cm. Uqinisa ngoba le umuntu ayizwela imessage anginawo usayizi kodwa ugqoka appropriately. Ugqoka into enokuyihlonipha nje. Hayi ngoba eyihlonipha usehlonipha nezulu ayifamily yakho. Khona impahla ongezona zethu ezabo akuzona zethu ezabo. Nikhona bazalwane. Khona into engifuna ukuyiqeda la kimi. Funa ukuqeda lento yokugwala. Manje ngizoyenza kanjani abantu bazawuthi? Yabona abantu emabethi wena wazi kahle ukuthi uthini. Njengami njengoba ngikhuluma uma ungangizwa mina ngiyazizwa ukuthi ngithini. Isono siyamgqilaza umuntu siyamgugisa. Gugu umncane uphuphe. Uphuphe udla izono zakhe ezinkulu. Phuphe nazo. Awuyilethe phela izono sifele siyitshela ukuthi wena uyisono. Sihlangana ndawo. Othi ngutshele okulula nje kwayizolo. Hayi izolo lokhu sengishiya izolo just a week ago. Ngangisuka khona. Ngasuka ngoLwesibili. Ngahlala nomuhle umuntu lo eTexini. Ngoze ukuthi manje umuntu umuhle ubonwe yini? Muhle. Thule lo muntu. Yabona mangithulele. Nina tablet yami lapha lenkulu ngivula yona. Kuney'ntshumayelo zami. Ngivule enye yazo. Ebese la eduze kwami athi. Angibone nyanya. Kwaphela kwaloba buhle bengibona. Unyanyiswa into engiyifundayo. Wagcina ephimisela. Uyazi bengithi ufunda into esile, yini le nto oyifundayo? Wena nawe uyokwatanga nix ngamhleka. What? Ubuyibukani into zami? Two, ngingangawe yini? Three, nyobunyanya nje. Uyayifanele nomuntu onyanya imbadada bavuza umnyanya kwakho. Swalutho nje. And okwesithathu isenteksini uba bekuwakho bezophuma ngabo. Manje isenteksini ngi-allocate ukuhlala and futhi kangisuke. Enomphakathi. Amen. Ngizohlala nje khona la. Sithe uma sesiya ngaseHitleberg yaqubuka into yasekhaya. Ngezwa ukuthi angikhulume. Futhi angakhuluma nabantu, ngakhuluma naye lo
ngoba engiyikho akushintshi. Wangamapheriya anginandaba ngisesontweni mina anike ngeke ngilingene ngiyangena kuwo wonke bangixoshe sengiyiphakathi. Yazi sinenkinga thina uye bakumema abantu bakufike kusukume olekiyona baba siyalele lapha eceleni awubakhona bazalwane. Ngifuna ukuqeda lapha esiphambanweni sathola i-freedom. Nisekhona? Freedom from Satan. Satan ngeke sangenza lutho. Uyadingana iBhayibheli lithi phansi phoma ufunani kimi ungona umtshele funani umtshele noma ngazeza ikhama lalela wena devil buyela endaweni yakho ngoba I'm free from you. Nikhona bazalwane. Freedom from sickness. Angisho ukuthi kagula kodwa ukugula kungazokwakha la. Ngeke ngithi ngabe kuhlula wase ukuthi kuzobona ukuthi kuzokwakha akwakhiwa lapha uvatela. Amen. Nikhona bazalwane. Freedom from curse. Yes. Hallelujah. Jesus' name. Hallelujah. Freedom from the powers of darkness. Jesus. Nakhona we are free. Wathi mayidimoni ulibona liza kuwe ngoba novalo ngeke ngifuna ukuqeda lelikhwa babelinalo. Ukuthi amadimoni aweka khona. Yeah. Uyafikela ekwazi khona. Yeah. Uyakhumbula lawe ayebafana bakaSteva ababewakhile. Amen. Abajikela ngelinye ilanga ngoba nabo basho into evela kubo bathi sinikhipha ngoJesu oshunyela uphawu. Awubona-ke. Athi ngcono laba bafana ngibatshelele ukhesha uNkulunkulu ngiyamazi uJesu ngiyamazi nalo Pawulo elikhuluma naye ngiyamazi. Nafuna ukwazi ngoba nini Nina-ke. Yeah. lento lithi Yeah. funeka amadimoni athunjuzwe Okay. azokwakha la athunjuzwe Ayakhila. ukuthi laki I'm free angifuna idimoni la ngoba wena unekhethesi. Oh. Hey Kimi, can you please How? go out? Demon, mighty. Not Kimi, Kimo, tell me, come on! In the name of Jesus Christ of Nazareth, get out! Hallelujah. Liyawabona amehlo omuntu okhwela izulu. Liyawabona amehlo omuntu oligwala. Yes. Kanti mina kwenzeki ngani? Khabo wena kufuneka wazi ukuthi ngesikhathi isiphambano namandla sefika sakunikeza i-freedom. Freedom from judgment.
uyabona uma usindiswe kahle uwazi ukuthi uyaphi nangosuku le-judgment awuba naluvalo. Uyabona nje ubunovalo manje kunele kuthiwe uJesu yakuke novalo. It's because now uyazi ukuthi lento awunayo i-freedom kuyo. Ngicela sami kukhona abantu abaziyo ukuthi bayekhaya because they were accepted. Amen. Kukhona abangazi. Kukhona abagabe ngokuthi naphambili soyikhulumela. Awunini iBhayibheli anilifunda. Bayothi nalo suku le-judgment Nkosi usilahlelalani ngoba Yo. sashumayela thina. Sasikhipha Shumayela kwakho ma ungaya sekuthwanga ekhaya akusho lutho. Nkosi. Savusa abafileyo. Sakhipha amadimoni. So what? Ngifuna ukutshela iqiniso. Lento yokukhishwa kwamadimoni akuyona yabefundisi nabavangeli nabapostoli bodwa. Eyalo lonke ibandla. Yes. Sinkwa sabantwana. Olo usimangalisa wona khipha amadimoni nomntwana nje ka-10 years angalikhipha. Kuya nokuthi uconnecte kuphi. Yes. Ngoba thina Jehova uma sikuJehova we connect in order to collect. Amen. Seziyalqala siyaconnecta nezulu bese sicollecta izinto ezinikwa izulu. Kunangendlela thina asiyikulayini wokucela. Ninganingithi elayini ntwana Wokucela. asila siyangapha ebongeni sobonga lengelo. Awungizwi mina. Yep. Asiyasikhathi sokuxaka imoto siyozaka izinto zaphezulu ezizosenza sithi go strong. Bakhona abazalwane